أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ungaxubi iqiniso namanga kusho Allah. Utshela mina nawe. Wataktumul haqq, ungaligubezeli iqiniso. Wa antum ta'lamun. Allahu akbar. Ube ulazi. Ngabuza umbuzo kumaKristu namaNazaretha, namaRoma namawashtawa. Namhlanje impendulo angayitholi. Okunokuthi ngithole impendulo kubuya inhlamba. Angazi noma yizwe yini impendulo lezo. Both kumaKristu namaNazaretha kubuya inhlamba. Uthi umbuzo wami kumaKristu, uJesu wafela ziphi izono zabo? Yiziphi lezono zabo lezi ezahlanzwa? Uma lithi iBhayibheli umuntu nomuntu uyokuhlulelwa ngokwemisebenzi yakhe. Kanti lezi ezafelwa uJesu yiziphi? Njengoba amaKristu efa kangaka kanti uJesu wafelani? Njengoba amaKristu ebole kangaka enezono ezingaka kanti uJesu wafela ziphi? 2. Athi amaKristu uJesu uzobuya azolanda ibandla. Njengoba amaKristu engaka no-Enigma useshilo ukuthi uzolanda ibandla nge-23 noma nge-24 zakaSeptemba. Silindile nanga amehlo kakho umbombo. Nayo Enigma ngiyambuza, uzolanda liphi ibandla njengoba amaKristu engaka? Ngabuza umbuzo kumaNazaretha ukuthi maNazaretha, nithi nina nizobe ninoshembe ezulwini. AmaNazaretha onyazi yiwo wodwa azobe noshembe ezulwini. AmaNazaretha encoyincoyi yiwo wodwa azobe noshembe ezulwini, awonyazi azobe ngekho ngoba awonyazi ayabheda. AmaNazaretha kababumpanza yiwo wodwa aseqinisweni. AmaNazaretha onyazi ayabheda, AmaNazaretha enconcoyi ayabheda, AmaNazaretha kababo phakama ayabheda. Leli zulu leli enikhuluma ngalo maNazaretha, iliphi lona? Lidalwe ubani? Ngoba Allah uthi kwelakhe akunamKristu, akunamNazaretha, akunamRoma, akunamawashtawa, akunamuntu okhonza idlozi ozovulelwa isango kwelakhe. U-Allah lo mina umveli nqangi, umdali wento zonke, lo mina engimkhonzayo, uthi kwelakhe ngeke ningene. Kanti maNazaretha iliphi lezulu nina enilikleymayo enithi nina nizongena kulo? Nani maKristu njoba nithi niyahamba nina nezulwini bazosala abathanda izono. Yiliphi lelo zulu lelo? Ngoba Allah uthi kwelakhe lutho ngeke ningene. Umbuzo loyo engubuzayo. KumaKristu, kumaRoma, kumawashtawa, kumaNazaretha. Othi nje uzongena ezulwini engeloni Muslim, engeloni Sulmane. Yiliphi lelo zulu lelo? Ngoba umdali wento zonke uthi kwelakhe lutho, athi amaXhosa unotshe. Ukubone lokho. Uyokubona lokho the day ikamela laphuma embobeni yenaliti. Angikuphindele nakumakho futhi uMakho 10 uzoyithola lento engiyishoyo. Niyokubona lokho lezulu leli enikhuluma ngalo. Niyolibona the day ikamela laphuma embobeni yenaliti. maNazaretha, ngibuzile futhi umbuzo. Ninginike nina incwadi kaNumeri 6. Nathi incwadi yenu. Incwadi kaNumeri 6 ithi kumele nigunde after 7 days. Nigunda nini maNazaretha? Incwadi yabaseKorinte ithi umuntu ongagundi ikhanda lakhe eyindoda uhlazisa ikhanda lakhe, kodwa ongafuni nimiyeke
kodwa akamukelekile ebandleni. Nithini ngaloko maNazaretha? Ngiyazi kuzobuya inhlamba, hayi impendulo. Hayi ngoba yathukana amaNazaretha abafowethu. Hayi yabona amaNazaretha salute ngenhlamba. Ngathi bayifunde ebhukwini bakhipha ama-new release. Kunjengoba ngisasisho isibongo somuntu, kodwa ukhona nje lo obelesele ngenhlamba uthuka kwasani. Yazi ngendlela athukana ngakhona, uthuka azathuke ngisho ugogo wakhe impela noma ukhokho wakhe ozala uma wakhe, ngendlela athukana ngakhona. Ngoba angicabangi ukuthi uma wakhe njengoba eyinazaretha, njengoba yena nobaba wakhe beyamaNazaretha nokhokho babo babe amaNazaretha, angicabangi lokho. Kodwa akakubonanga lokho ukuthi yena uthuka azathuke ngisho inzala abantu abamzalayo impela, izaguga namaxhegu amzalayo. Ngeke ngimusho ukuthi ubani, niyamazi. Ngifuna izimpendulo. Nigunda nini maNazaretha? Ngoba lithe iBhayibheli ngencwadi engiyinikwe yini uNumeri 6, mawuke wathinta isidumbu somfowenu sikababa wakho sikama wakho noma kwafela umuntu eduze kwakho, kufanele ugunde after 7 days ubunaziri bakho, hayi ubuNazaretha. Angithi nina nithi ngamaNazaretha, nithi lo mnaziri okhulunywa ngaye laphana yini? Lithi-ke ubunaziri buphelile, kumele ugunde after 7 days. Nigunda nini-ke maNazaretha? Ngiyazi kuzoba kulandela inhlamba, kodwa umbuzo wena ngiwubuzile. MaKristu, uJesu ulandela iphi ibandla? Njengoba niba ningi kangaka, ulandela iphi ibandla? Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.